Ngena. Salani senima lapho vele into yokuhlala ayikho la endlini. Sawubona insizwa yakithi. Asithembe ukuthi uyaphila. Ya sanibona. Nginganisiza ngani vele? Eh thina singabofakazi bakaJehova. Sila ukuzoshumayela ivangeli lemvano nokwazisa ukuthi eh iyabuya inkosi izolanda abantu bayo. Pho mina nithi angenzeni ngalokho? Singakuthokozela ndoda yamadoda ukuthi ufike nawe enkonzweni nje uzozwa nje izwi lenkosi. Ngeke ngikwazi. Hawu ndoda yamadoda ngeke nje kuthatha isikhathi eside nje ndoda. Kuzoba nje amahora nje ambalwa nje kuphela. Eh ngoba ngathi anizazi ngibhorekile. Hayi ngicela ningishiye ngokuthula ngoba nje seniphazamise nogufti. Hawu kodwa Ciko sazame nje ngisho amakhekhe nje no-drink sithi nje kwehlisa ilanga. Uyalizwa na ukuthi lishisa kanjani. Wibo. Benifike nakho yini? Hayi hambani nokufunda kumfundisi man.